everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Soapy Stories, and today we're talking about Umkhokha. Well guys, we're toward the end of the month, and ever since inyanga iqalile bekuyisiphithiphithi ukhulekani usiphamandla ibandla majudiya guys bekuphithizela kakhulu abantu bethi kanti umvelase uvela nini. Cha, kuleli viki guys sizombona ke impela ukuthi cha usefikile ke impela izinto ezizoqala ke ukumbhedela kakhulu ke uNdlovu, njengoba kuthiwa ke uzobe eqinisekisa kuzamcolo noma ke ukhulekani ukuthi ke angeke azaboshwe ke emva kwesehlakalo sokushona komuntu ethempelini. uNdlovu guys is planning to pin Sabelo's death kudifa nebandla ke lika Siphamandla which won't happen, njengoba ke guys ukhulekani engathi uzothola ke a special visit from uMthembu and uzodecide ukuthi avele ke akhulume iqiniso against what they agreed noNdlovu. uMamzobe guys uzoxolisa uNomkhosi ukuthi ke akaqaphele uNdlovu nendodakazi yakhe uSibahle, ngoba bakwenza lokhu kuSiphamandla ukuthi baleso Sibahle ukuze ke abe umnakwabo ke kaMabusi. Manje ke ngazuthi ke uNdlovu useshushumbisa indodakazi yakhe ukuthi izoba umnakwabo ke kaNomkhosi. Bathi kuNomkhosi uvela amqonde kuSibahle athi yini oyifuna la ekhaya, ufuna indoda yami yini? Aphikekalala ngomhlanje athi lutho, mina mamkhulule I would never do that. So guys, part 2 wamaqhinga kaNdlovu uzobhuntsha ke kanjalo. Kuleli viki guys uMthembu uzobe ekhona, zombona nathi njengababukeli ke elungisa izinto engalungile emndenini wakhe. Kade ke abantu kwake sibemlindile bemfuna bembiza ke usefikile guys. We can expect the change. Ukhulekani ke will be conflicted about telling the truth, and he will gives up the church grounds nokuzomangaza ke ibandla lakhe ke oNdlovu noMamzobe. But ke bathi uMthembu akanandaba nokuthi ke unikele noma ke he gave up the church ground, but he would demand even more from him. Esingazi guys ukuthi yini ke le ezofunwa ke uMthembu kukhulekani. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.